Zenzele kuwena ukuthi umbuleleke ngaye. Zithole usesisekelweni sokwazi ubuyena. Kulwele ukuthi uhambe ibanga elide noNkulunkulu ongamazi. I-concern kaNkulunkulu ukuthi kungabibikho umuntu ozohamba naye ibanga elide kanti akamazi. Ngakho uJesu mayephendukela kubafundi uthi bafowethu bakhona bahamba nathi la, but ngiyabona ukuthi ngoba benzela amehla ami. Usethi ke ngicela ukunikhulula njengamanje uma ukuthi kukhona ofuna ukujika, ngoba lento kumele ube ukuthi ivela kuBaba. Usethi ke bajika abaningi, uma bejika abaningi kwakhona abasalayo. Wayesethi kuba namadoda nani ningajika ningasali. Kuthiwa waphenduka uPeter wathi hayi ngabe siyajika, inkinga ukuthi amazwi okuphila onke atholakala kuwena. So ukujika kwami kuyoba useless. Kahle kahle into engenza ngibambelele kuweni lamazwi, ukube lamazwi awekho nami ngaba ngisekho. So ukumbuleleka kwakho ngaye kuyophephisa ukuthi ungayitholi usukuma altar wrong, ungatholi usuze ezindaweni ezingafanele. Ngithi uyabona uma uDaniel bemshintshisa indawo yokuthandaza bathi akathandaza uDario, the main purpose was to exchange his altar. Ngoba isitha uma sizohlasela umzalwane into yokuqala esiworried ngayo i-altar. Noma ungathandaza but uma ungasathandaza uThixo ophilayo, ngoba lo wethu uThixo ngithi uyaphila akafani nabanye. So ngizothi kuwena ungahambi ibanga elide, akube kuwe ukuthi ubuthole ubuyena. Angiphinde ukulwele ukuthi ungazitholi usukude kanti awubazi ubuyena. Angithi uyamuza uJobe uthi I know my redeemer. Oh lama uthi I know my uthi uJobe ngisesisekelweni sakhe noma kungenzakalani but ubuyena kimi. Ungahambi uzithi izinto mayiphethuka. Oh lama shama zithi izinto uma ziphethuka kusho ukuthi uphethe ubuyena. Zithi izinto uma ziphethuka kusho ukuthi umese isisekelweni esibuyena. Ungahambi ibanga elide. I will repeat that one. Ungahambi ibanga elide noNkulunkulu ongamazi. Ungahambi ibanga elide. May God bless you.